kambe ngithi ngifuna ukhululiwe la. Kambe ubani wena? Ngubani konje zithini Gogo? Unqunu. Wenza itiye uvese bagulukudela nje ekhayeni ungaziwa, wenza itiye angikwazi nokuthi uphuma phi. Ubhaliwe emzimbeni ubhaliwe noma uyibhalile. Ubani wentombazane kani? Ngubani mekuthiwani mezithini? Izini. Hawu ngiyabuza nje Gogo, njengobuza ukuthi izini ngiyabuza mina kuthiwani? Uthi wena zithini? Ngithi mina izini. Imbuzo emngaka kanti ngisehome affairs mhlawumbe konje ngibhalisayo angazi mhlawumbe ngangitshela. Ungubani? Mina. Wentombazane. Ngisho wena ngibuza wena ukuthi ubani nje obulana ungaziwa. Kahle la mntanami ngisacela ukuthi use-Jacken House la. Ukuthi kuvese ngene intombazane engaziwa. Lalela la, uyabona ngisho ukhululiwe wala ekhaya. Akahambi kanje emzini wakagumede. Siyawuhlonipha lo muzi. Siyawazisa lo muzi ngoba sawuphiwa abaphathi. Ungubani intombazane? Ufunani? Ubani? Phela Gogo, yabo njengoba manje usuyalwa nami. Ngizokutshela negama ulwa nami. Ngabe wehlisa umoya sikhulume. Oh, ake ngiwehliseke ngamabomu ubani? Gogo mina. Hawu. Angani sobabili la ngikhuluma nawe. Uzoloku uthi ekhwina ngithi ubani? Ubani nawe manje usune attitude. Wona manje. Angizwa? Manje usuya. Nginani? Usune attitude. Hawu. Kwami inhlambe engaka. Ungigaqela nje ngenhlambe engaka. Gogo wena legama. Awonje phela ngiyazo neminyaka isithe ukuthi. Okusho ukuthini lo? Okusho ukuthi namagama lawa athe singisa ngathi awaziwa like. Cha ke mntanami hayi angisazi isingisi futhi ungamdikadiki ngesingisi ekseni. Ungubani intombazane? Hayi Magriza yabona manje sekunokudelelenyana kwenzakalayo. Akwazi phela nami ukukhuluma nami kanje nami. Mina. Yebo. Ngikunokudelela. Mangibuza ngisekhaya kwami, ngibuza ukukwakho yini kantilani. Phela ngabe ungibuza kahle. Sikhulume nje njengabantu. Oh, ufuna ukuthi ngize nje mhlambe ngilale phansi njengalaba bangali ngithi nda. Ubani ke ntombazane? Lokho kubo. Ntombazane ubani? Njalo. Akho phela hayibo. Ngeke phela ngiphina into eyodwa. Oh, lalela ke ntombazane. Ngiyabona ukuthi uhlaza nyanyana. Uzosho ukuthi ubani. Ngiyazi ukuthi uzolisha igama lakho. Awukathandi namanje ukusho? Yakhuluma kakho? Manje. Zofunda umqondo wena. Hayibo zithini manje Gogo? Zithini izini ubani wena nokilo indini? Use-Jacken House lana. Kuthi ungene emzini nabantu uhamba uphendulana nabo. Ubani wena? Hayibo Gogo mina Hey wena. Ubhalisa Gogo. Ngubhalisa. Ubhalisa obetheni? Intombi yendodana la ekhaya ungoneni. Lalela la wena. Hey wena, awume kancane uzongiphumela. Gogo umsindo kusena yase ngivuka ngale endlini. Ekamereni lami ngithi umsindo. Kwenze njani? Umemeza wenzani? Yini ubuze mina uthi kwenze njani wena macela? Ngizwa wena phela wena ugagamgayo nje. Oh, uzwa mina kuphela njengohlanya. Yimini uhlanya la. Udliwa yini? Kwenze njani? Wemacela umbuzo lo uzowubuza kumina. Kwenze njani? Ngathi ngifica la uyamemeza ngithi kwenze njani? Wemacela. Uyamenza ini lona njengoba ungambuzi nje yena? Ulwisa yena kahle kahle. Angimlwisi ngimbuza igama lakho ukuthi ungubani wenzani la? Njobe ephithizela la ezamati ungenephi? Kuse-Jacken House ukuthi ngihamba amantombazane anqulu. Hey wena wakwambona ulokhuzi. Hey yeke induku yami. Wakwambona ulokhuzo lo mntwana la ekhaya. Ukhululiwe ehambe enqunu. Usanda kuvuka nje kusekuseni gogo naku nami ngigqoke ngisho khona ekuseni ukhululiwe vuka. Uke wambona enqunu. Uke wahamba enqunu ukhululiwe. Hayi gogo. Ungenze njalo. Ubani lo? Umngangoneni uyafika la ekhaya. Ubani? Umngangoneni. Umka? Yini leyo nto? Umka? Unkosikazi. Yini unkosikazi? Umuntu ozogana ungoneni athi ngiyachaza nje gogo. Oh wena wafika watshabuka kanje wajabuzela kanje wabanqunu kanjeni. Uzoba unkosikazi wala ekhaya. Kusho ukuthi phela ubengayiphethe into zokulala ngithi ilokho nje iyona into alala ngayo lena. Wemacela. Ufuna afake itshali. Ubungamnika phela itshali mangabe ufuna ukumupha lona ke. Macela uzosabela. Ngibiza ungibona ungibizelana ungibona. Unikeni. Unginikeni kwani? Yini akuphe yona? Gogo ikwenzeni lengane yabantu? Waqala wahlukumeza mina. Ngihlukumeza ngani? Ngizogana. Usuhlukumeza lengane yabantu. Uhlukunyezwe ngani wena? Yekela leyo nto ngoba nenaphuma nagadana namhlanje ngakusasa waphuma wahamba uzange uzuhlukunyezwe umuntu. Ngenxa le. Ngithubanike lona wenzani la? Ungangoneni uzovakasha la ekhaya ikuphi inkinga? Lalela lana ngoba ngizoze ngisangane. Hey wena msulokhu uyikhomba. Ngoba ngizogqema phezulu mina ngomshanelo. Angikwenqena ngikwesabi.
kaNgoneni. Yebo, futhi uyabona ukhomba khona impela nakho kubhaliwe. Ngoneni. Lengane gogo ehlisa umoya. Lengane ngiyibonile izolo ifikele kumina. Ngiyibona ingene eminyaka. Izolo. Izolo ebusuku. Ngiyibona ingene. Usubona umka izolo. Uyazi gogo umfazi umbone ethule. Umfazi umbone ngakasho lutho. Macebe. Ngimbone lapho ukuthi uyaphila. Ngomelothini wena njengentethe ne wena. Wena uyofumile kanje. Ubheke phezulu wena. Futhi uyabona gogo ubone le ntombazane imisele ngoNgoneni. Buka nakho umbhalo uyabona umbhalo ubhalo kanje. Awusuki. Oshukuthini. Igama laNgoneni. Ama styles lawa nithini? Ama styles lawa abhalwayo. Abhalwa umuntu ophuma ejele. Thina sikhule kusho njalo. Kuthiwe no Scotland yiba ababhala lezi zinto lezi. Nithini nabani? Khona lokho ile nto la ngimane ibhalwe nje umuntu ephila la kahle ekhaya. Umuntu ongenzi lutho ongenayo imkhuba. Unomkhuba ke lo mkhuba lo nonkilo yilona. Unobhiliyane lona. Into ehamba ishaya imithetho emzini yabantu. Usazi uzobebhala omunye umfana la. Ngoba namaye masingamkhumula ngeke sazi ukuthi emhlanje singafica abafana abangani ababhaliwe. Cha wegogo uyabona nje manje kufanele uyazi wena ukuthi umfazi lona akukho ukuthi kunjani futhi gogo. Akukho nje ehlisa umoya. Uzoshona nje phansi ngoba nangomfazi. Uyena umfazi wakwami lona amakhona. Yini leyo manje? Ngisho uma wengane. Azidlali lana gogo, azidlali phela lana gogo angithi. Ubani odlalayo? Wena phela masingitshela ngomakhumalo yini le? Makhumalo kuyadlala amakhulunywa ngayo. Silwane esini leso. Lalela ngoba ngizoze nginyukele ushukela ngehlelo iBP, kube kubi kube muncu. Ngicela ngisale nilungisa lesimo sakho nomkaNgoneni. Ngisawabiza uNgoneni njengamanje futhi. Ezonzana. Ngisafuna ezongitshela kahle ukuthi ubani lona. Umzi kaMoses lona. Akuyona iJacken House. Njengomka Moses ke sengimamkele ke umalukazana nawo kwami. Ngimamkele kodwa. Hayi uNgoneni ozomcacisela. Uthini? Yabo nje masekhulume mina. Ukhuluma ukugcina masekhulume mina. Uzongitshela uNgoneni ukuthi yini le? Hayi uzokutshela into efana. Ezoputshula lezi igaxana lezi ehamba eputshuza. Ngithanda zona. Ngithanda zona lezi igaxa lezi. Uthanda zona uhlangana phona negaxana? Hayi phela umbazo nawe ufanele uyibonele njengomamezala. Umamezala nje ufanele ambuke nomakoti wakhe ukuthi umi kanjani, umi kanjani, umi kanjani. Hayi akukhulunywa ke ngokuma, kukhulunywa ngokuthi yini ezoba inkosikazi. Njengoba nawe uMoses wakuthatha nje uqondile uyinyoka, ungenabele, ungenahibusi, ungenasihluzu, uqondile nje. Ikhona lokho ayekuthanda ke naye. Sengisho ukuthi wena uzuthanda into okuthiwa yikaNgoneni, uNgoneni ozoyithandela, futhi ngisawuvusa yena. Umvusa ethenzeni. Ezongitshela ngifuna uzotshela uzoshola into engishoyo. Unocaciselwa ke ngale nto engiyibonela endlini. Njengoba usuzwe ngami nje uswe ngokugcina nawe uNgoneni uzokutshela into engitshela. Wena wonakele wena. Makhumalo kuthiwa ngasele utho namhlanje. Shuthi inxese ke. Ngithi inxese kuba kuyena umakhumalo wakho lo. Mina ngithi inxese kule kulona lo. Angifuni nokuyibiza ngegama lento engiyibona. Hamba uye kunoGolante ethe wakho umakhumalo. Nangomfazi. Nangomfazi thanda samnxese. Nxese sithanda samanje wena. Ngitshela lezi grizazi lezi zitshela ukuthi ziyazi hayi. Yazi ngicela ukuthatha unomzi wakhe njalo. Phofunani la? Uvakashile ufika ngokuvakasha. Sangabe shantu semngaka kanjani tivashile? Yini ngempela isidike ekusengaka kuvuka. Ayo tamaqo. Wena nje azi ukuthi kukwami la. Mase kukhulume mina sokusekhuluma ukugcina. Akekho nezo edlulela lami la ekhaya. Yayibona? Ubwenza ukuthi usenze itiyela. Mina ngisenze itiyela. Safika isuwe ngweni. Safika saphazamisa usenze itiyela. Nyama. Bese sithanda sami ngicela uzohlala la phansi wena mayiangel. Ngizoqhubeka ngikwenzele yonke into mina. Ungakhathazeki ngoba elotho nje into ngisafuna. Imali ngizodinga imali. Imali. Sesizolo nje manje. Hayi la izolunga ibali ngoba khona ezinye izinto vele engivele ngayiphesha ngayo yabona ngayisephesha ezinye izinto ngaphesha nami izinto njengomfazi. Kodwa sengizodinga enye imali ke manje lonto nje ukuthi phesha izolo sikunikeza izolo imali. Ngisho ukuthi ngisazovuka ngiyophesha. Ngoba khona ezinye izinto bengivele ngishoda ikhale bekushoda kuzona. Ngizothatha lo mali ngiyophesha. Kodwa manje ngifuna imali yokuthenga into ezincane yabo mhlambe njengezinkwa njoba sekuseni beshoda nango ilontunja irice. Yini lontunja ma? Uyazi manje nje. Irice hayiboy wena makoti ungakhathazeki wena nginikeza imali mhlambe mangithola mhlambe noma 200 rand ayiningi kakhulu. Lo 500 wayizolo sobona siwenze njani. Ya kodwa ke wena ke cela nje ukuthi wehlisa umoya kukwakho la. Njoba khala esami isicathulo nesakho sesizokhala. Zikhale zombili. Zithi icathulo zethu yebo ziyakhala wena ngizokwenzela angazi kodwa into imali angazi khona yini ubonayo ke bunganginika yona. Ufuna ukuzwa lapho ke. Mawuthi ngicela into eqala bese siyafuza bese. Ngoba ngizothenga nawo nesinkwa ngayo ngathi ungaqala uyilande bese kuyimake ngezila nto. So awuma. Ulo 200. Isinkwa kanye nenye imali futhi yazo
Cha ngithi ngizothenga kulo 200 ngizothenga isinkwa nezinye izinto eziningi. Angizobe ngesitolo. La ezathi kunesitolo kuthiwa kaMbheli. So thena i-tuck shop nje uthenga izinto Hayi ma. Wathi ngibuza ubaba ukuthi khona nemali ekhona ngoba ngicine ngathi khona imali ekhona. Makodwa kwa. Phela ngifuna nama uhlupheke. Malokazana. Umfazi ke wena. Wathi ngihambeke ma. Uyaphila wena ngani? Ngiyakuthanda wena ngani? Uzogana like wena ngani?